Masingene kulomthandazo wasekuseni ngokucula sonke ingoma unumber 195 Yesu wena ungumhlobo womphefumulo ndiza kuwe undincede uncedele inhliziyo ivesi yokugcina yothi hlamba lenhliziyo yami uyenze ngcwele yona ilungise igcokise uyenze ibe msulwa iyothi mayiphela sicela umama unoBhayibheli undaba waseBackville azothi inkosi sesikhona ekseni
Masithandaze. Masithandaze. Ekseni uNkulunkulu wethu ongcwele. Ekseni siqu zintathu. Ekseni moya wophiliso. Ekseni moya wamandla. Sithi bayede nzulu yemfihlakalo. Sithi bayede simange esikhulu. Sithi bayede xalabeni banzi. Sithi bayede mdala weinsuku. Wena wawukhona emaphakadeni kungakasekelwa intaba namagquma. Wena wawusukhona. Athi uSolomon mayebhala athi wena wawuyingcwethi yomsebenzi. Siyabingelela moya ongcwele. Siyabingelela moya ongcwele ekseni. Siyabingelela somnikazi. Siyabingelela wena ngikhona. Sithi bayede wena wedwa. Wena wedwa ongumnini mandla wonke. Sithi bayede mdala weinsuku. Wena wazinami ley'nwele zathakana. Sithi bayede wena walunguse fini. Kuyiphi kaFaro uNkulunkulu wethu. Wena wagidizela izinqola zikaFaro. Wena wavula indlela la ingakazi bekhona. Sithi bayede wena owanyakazisa isihlane laseKhadeshi. Wena lizwi lakho lihluba amahlathi. Sithi bayede wena wembetha amandla njengengubo. Sithi bayede xalabeni banzi. Wena nwele zakho zimhlophe okwalikwa ezinyaweni zakho zikwabezela kwajasiphi. Asimbonanga uNkulunkulu njengawe. Simbonanga uNkulunkulu ongafananisa nawe. Asimbonanga athi Isaya ungathathwanisa nobani ukuba nifanane. Athi umntwana womweseli athi kubo bonke uNkulunkulu akekho njengawe. Babongcwele ekseni sizobonga umusa osenzele wona. Athi Nkosi imbongi yamaLuthela mayihlabelela ithi umusa sengutholile nami bengawufanele. Ngoba uNkulunkulu wethu ongcwele umusa osinikeze wona wakuba kule ngqungquthela ka-2025 ngenxa yokuhamba kwethu nangenxa yokukhuluma kwethu nangenxa yokwenza kwethu besingawufanele lo musa. uNkulunkulu wethu ongcwele siyanqonqoza dwala lethu. Siyanqonqoza somnikazi. uNkulunkulu wethu onamandla wonke. Athi umntwana womweseli. Athi umama waseweseli mayehlabelela. Athi vula inhliziyo zethu. uNkulunkulu wethu onamandla. Athi vula inhliziyo zethu. Athi mayeqhubeka. Athi nayo inhliziyo exabekisa. Ithi indlela iyazi. Ibithanda inhlwayiyo. Oyondwele ekseni. Akukho sikuzele phezu kwalentaba. Siseshilo uNkulunkulu wethu ongcwele. Siseshilo moya wamandla esikuzele shilo ukuzokhipha isililo. Sizokhipha isililo. Athi uJeremiya moya ongcwele silekelele ngesikhathi sokuthandaza kwethu. Athi uJeremiya baphi labo mama babekhona. Baphi babizeni uma ngabe basekhona. Babizeni bazokhipha isililo. Bathi masebesikhishile bese befundisa namadodakazi. Moya ongcwele umasiphezu kwalentaba akusivusela amakhosikazi azokhipha isililo. Akusivusela amakhosikazi azofuna ubuso bakho.
Phuthe nezwi lakho wathi wena uhlola izinto zenhliziyo. Moya ongcwele upresident inkosi uMama Mkhize, upresident uelect uNkulunkulu bangeze basibona inhliziyo zethu nemicabango yethu, kodwa lithi izwi lakho kuwena kukho kufihlakele. Konke kuyazeka. uNkulunkulu wethu ongcwele usibonisa ngokuthi wasinani ley'nwele zethu ekhanda, ukuthi uNkulunkulu wethu kuleli nani Nkosi eliphezu kwalentaba akekho ngamasi. Athi umprofethi u-Isaya kuyintende yesandla sakho usibhalile. Moya ongcwele siza kuwe ekuseni sizonqonqozela Nkosi naba bantwana bakho. Moya ongcwele cela ukungathembelezi idwala lethu abankosi sithe masuka uNkulunkulu eLNJ silosaqala ukukhuleka Nkosi sisuke eLNJ ngoba Nkosi umuntu wesifazane umbekela ukuthi naphakathi kobusuku aphelele umthongo avuke. Umuntu wesifazane umbekele Nkosi ukuthi kwelinye ilanga iplane alibheke phansi obuthe uNkulunkulu wethu ongcwele nalolu hlobo lungephume ngaphandle kokusila ukudla nokuthandaza. Nkosi izinto esibhekene nazo kumele sinqabe ezinye izinto sifuna ubuso bakho. Baba wethu ongcwele uthi ezwini lakho uma ukhuluma ngoJeremiya umprofethi wathi mbize ngizaphendula ngikwazise nalezi ntombazana. Moya ongcwele siyathandaza ekuseni naba bantwana bakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Nami Nkosi unkosikazi wakwaBhesi bhala lensindiso yethu. Nami Nkosi mongamelikazi uNkulunkulu wasemzinto. Baba wethu ongcwele ube ingane Nkosi kuyikhaya sazalwa kulo. Baba ongcwele ngisho umama wakhe wayengazi ukuthi uthwele unkosikazi omfundisi. Baba ongcwele asimazi indlela amkhulise ngayo, kodwa wena Nkosi ngoba uyakwazi ukwenza izinto zakho. Wamkhulisa uMama Nomvelo, wamkhulisela Nkosi ukuthi uzoba ngumbhobho, wamkhulisela Nkosi ukuthi uzoba isipuni ngoba Nkosi ekuseni sisekwi-breakfast. Baba wethu ongcwele kodwa engikusabayo khona kuzothi sebephakiwe bakhetheleni kweplate. Bhala lensindiso yethu ngiyathandaza ekuseni nangu Mama Nomvelo uyena Nkosi okhokhela le ndlela uNkulunkulu wethu namandla. Baba wethu ongcwele khokhela le ndlela yomama besilile uNkulunkulu wethu namandla. Umupresident Nkosi uyilethe esimele Nkosi kube nenqondenza. Bhala lensindiso yethu akuyenzeki-ke Nkosi ukuthi noma esethula umgomo wakhe, kodwa uNkulunkulu wethu sifane namadada esithi masiwabona ebhukuda sithi kunezinto ezizosala edameni kodwa kuphumele omningi. Baba ongcwele siyathandaza ekuseni mbose Nkosi, mbose unkosikazi wakwaBhesi, mfihle moya ongcwele. Siyamazi sasinobuthakathaka bakhe, sasila ehluleka khona, kodwa moya ongcwele asidingi Nkosi ukubona nokuzwa yena namhlanje ngoba ume endaweni yakho, kodwa sidinga wena Kristu ukuthi ukhulume ngaye. Kunamakhosikazi uNkulunkulu wethu namandla akhuphukele eshilo. uNkulunkulu wethu namandla athe Nkosi ngizana nomthwalo wami angifuni ukudilika nawo, kodwa Nkosi uJesu nangu Mama Nomvelo, nangu Mama Mvesi uNkulunkulu wethu namandla ozokwazi Nkosi ukuthi nangu Jesu osiza umuntu. uNkulunkulu wethu namandla namuqa wakhe uNkulunkulu ozofakaza. Umama Nkosi uVice wasokhahlamba yamazi Nkosi uMatinti uNkulunkulu wethu namandla, uyamazi uKhanyi Baba wethu ongcwele, uyamazi unkosikazi wakwaNdlovu Baba wethu osezulwini. Ngimbeka phezu kwentende yesandla sakho Baba wethu ongcwele. Susa bonke akabangiye ngoba Nkosi ke sihlale senza uprephu, kanti Nkosi uphambene nentando yakho, kodwa Nkosi sizothi mayephakama akhuluma inhliziyo yakho. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesu thembekile.
uNkulunkulu wethu akufukame kuleli tende, akufukame kuleli tende kuze kuyoshaya isonto. uNkulunkulu wethu athozeni ephutha, wayibona sesethexini, wayibona sesebhasini, athi hayi Nkosi akungenzela umusa, athi Nkosi ngelinye ilanga uDavide mayekhuluma athi akusekho yinosele endlini kaSawuli ukuba kumenzela umusa, ngoba abantu basizakala ngobuthakathaka bakho. Kuthiwe nawe uMefiboshethi kodwa unyonga, noma ngabuze ngobunyonga bakho kodwa nanguJesu. Sikunika udumo ke Nkosi, siyaxolisa nokuthemeleza kangaka. Uthe Nkosi ezwini lakho wathi sithokozise ngoJehova, ikhona ozokunika okufunwa inhliziyo yakho. Ngakho Nkosi masesime phambi kwesihlalo sobukhosi, hawu uNkulunkulu asikhonzi ngoba silindele izinto ezinhle zodwa, kodwa sikhonza ngoba uNkulunkulu ongashiya isihlalo sakho sobukhosi. Moya ongcwele siyathandaza ekuseni Baba, sinikela le nkonzo ezandleni zakho, khuluma intando yakho, yenza ngentando yakho ngoKristu Jesu inkosi manje kuze phakade. Haleluya. Amen. Baba wethu osezulwini, sizothola izwi lethu esinikezwe lona namhlanje kuseni encwadi kwabaseFilipi besibili kuzoba ngoverse 5. Incwadi abaseFilipi besibili chapter 2 kuzoba ngoverse 5. Kwambulwa
kwambulwa iswila iswila khona nawe masi kuze kwambulwa iswila khona nawe masi kuze kwambulwa iswila khona nawe masi kuve izwi lethu lifundeka kanje. Isihloko sakhona sithi ukulandela uKristu ekuthotshisweni kwakhe nasekuphakanyisweni kwakhe. Uverse 5. Mawubekini lowo mqondo owawukhona nakuKristu uJesu. Leli izwi lenkosi kwangawuThixo ngaligcina alilondoloze enhlizweni zethu manje kuze kube phakade. Amen. Mangibingelele mama upresident, mama president elect, umama ubishopi, abefundisi abakhoyo, umama makhosikazi abefundisi, ama executive omabini, ama executive onke asemakhaya, umama bonke, umama noBhayibheli, egameni lika Jesu Kristu ekseni ngiyanibingelela. Ngiyacela bazalwane.
bazalwane. Ivesi ekuthiwa masi hambe ngayo umthandazo wanamhlanje kuseni ithi mawube kini lo umqondo owawukhona uKristu Jesu. Ibisizothi itinga mamo uPresident elect becoming an alternative community of prayer and service, renewing minds in Ndenja. Incwadi yaseFilipi uPaul uyibhalela ibandla laseFilipi usejele uboshiwe Roma. Ngizokhuluma ngento ezintathu bazalwane bese ngihlala phansi. Into eyivezayo uPaul lapha uthi ngesikhathi eboshiwe ibandla laseFilipi lalimkhombisa uthando, lalimthumelela izipho esejele ngaphandle kokumjaja. Ngesikhathi esejele yazi ukuthi umuntu meboshiwe nomuntu noma boshwe ngayiphi indlela kodwa makukhona inkingo nayo usuke wazi ukuthi kunabantu abazobe bebheka ukuthi yini eyenza ungene kuleyo nkinga bese usizo uzolithola ngendlela yokuthi bona bakubuka kanjani ukungena kwakho kuleyo nkinga. Kodwa ibandla laseFilipi azange lize libheke ukuthi uPaul uboshelweni, limthumele izipho zothando esejele ngaphandle kokuthi balinde ukuthi khona inzuzo abazoyithola kuye. Sikhuluma ngothando bazalwane. Sikumphakathi ongathandani. Siyibandla singomama bangathandani. Singomama esisima singene enkonzweni sibheka ukuthi konje ngizohlalaphi. Bese ngibheka ichomi zami ngoba isinenkinga ukuba nechomi ebandleni. Bese ngibheka ichomi zami ukuthi ezingenile azikangene. Bese ngiyabona ukuthi okay kuzoba ngonjabulo ngapha, kube sisinomfundo ngapha, ngibeka isikhwama ngapha, ngibeka isikhwama ngapha sengivalile. Ngoba ngifuna ukuhlala abantu engibathandayo eduze kwami. Kanti mhlambe nabangibathandi ngoba ngibathanda, ingoba kunenzuzo engiyithola kubona. Bese laba abanye abazalwane ekufanele ngabe ngibathanda ngothando lukanoma bangalitholi uthando, bathandwa ngubani nini bona. Uthi uPaul babemthumela izipho zothando bengabheke inzuzo. Sikhumbule ukuthi mengabe uthanda umuntu osenkingeni usuke nawe uzibeke enkingeni yokuthi uzobhekwa ngokuthanda lwa muntu bese nabantu bangathandi kodwa bakubheka ngalokho. Bamthande khona lapho, bamthanda noma kunjani. Libe selenza ukuthi kube nobudlelwano obuhle phakathi kwalo noPaul. Wakwazi ukuthi abaxoxele izinto ngempilo yakhe, ngejeni yakhe. Ebaxoxele bathembile ukuthi angeke baze bangilahlele eceleni abantu abangithanda engisenkingeni. Kunabazalwane abangakwazi ukuxoxa bathulile inhliziyo zabo kwabanye abazalwane ngoba uzothi ungayithulula bese iyadlula. Thuba uPresident elect umqondo omusha uthi masibe nalo mqondo wawukhona kuKristu Jesu. Umqondo uKristu bangaka abakuxoxele ngoba bakuthemba bethemba usizo kuwe. Wasuyahamba uya kumama oseduzane. Hayi phela yazi ukuthi ngicela singisize emzalwane. Uthe ukuthi nokuthi awuyini ukocela usizo wenzela ukuthi udlulise le ndaba ekushisayo. Kanti isipelethi sethu sithini bazalwane? Ave kwenzina sifuba yini lena? Ugcinani kantweni esifubeni sakho? Noma ezakho kuphela eziright ukuhlala esifubeni sakho? Sikhuluma ngothando bazalwane. Asikeni sibe nothando lwananoma. Umthande ungeke uthole lutho. Awumthande engacelanga ukuthi makathandwe emaseletheni ethu esihlele kuona. Kodwa ngixoxele siyabayeka bona. Sithande la besaziyo ukuthi ngisazothi mangabe ngithi
Awe mfowethu uyazi ukuthi mina imali ogibela akwazi ukunginikeza ngoba ngiyazi ukuthi lo wamalo angeke anginike lutho. Masibathande bazalwane. Sibathande singabheke inzuzo kubona. Ithi kwaze basihlule bazalwane ukuthoba endlini kaNkulunkulu. Sinenkinga yokuthi sonke sifuna ukuphatha. Sonke sifuna ukuba kwi-leadership noma ungekho kwi-leadership. Noma kwi-leadership uhalele ngathi uthi la ubekwe khona awukho comfortable enough. Ufuna ukuza ngapha eceleni uzohlala ngapha ngoba lokho ngapha engathi akawenzi umsebenzi impama kwelinye side uvese elinye. Bese uthi wena Nkosi ngenza lokho thema ngikwenze. Yasi sihluleka ukuthobela abantu esikhonza nabo. Size sihlule ngisho ukuthobela uNkulunkulu igaqa lakhe. Uzungabo sezwe noma sekunyenyeza umoya oyingcwele ngoba uhlula ukuthoba. Mhlambe senziwile izicathulo esihamba ngazo. Ngoba phela kufanele sifike ama-high heel and uma ufake i-high heel uhamba nge-step esithize ukade nokuthi ungawi ubone ngathi uhamba phezulu uze uhambe phezulu ukhohle nawe ukuthi la uhamba khona ubekwa umoya oyingcwele ukhohle ukuthi njengoba ula umuhlu nje uNkulunkulu okubeke la uhambe phezulu naphambi kwebandla kaNkulunkulu. Kunjani ukuthobeka? Ngiyothatha isikhathi sami ngixoxe. Kiabiza kodwa kubulali. Kiabiza kodwa kubuyiselana emuva. Thobeka kulula bazalwane. Yazi ukuthi uthobeka uzuthobekele nomuntu othi mawuthi yambona uthi Nkosi yami awukho umoya oyingcwele kulo muntu kodwa baba ngithemba wena ukuthi mhlambe nengithobela yena uzokwazi wena uzobona wena kimi bese yakubona ukuthi ukhona uKristu uyaphila ngoba mina ungithwalile wakwazi ukuthi ngithobele nesimo engingafanelanga ngabe ngisithobelile. Bazalwane yabiza ukuthobela. Bazalwane ukwenza kahle kuyabiza. Kubiza ukuthi umuntu azale noKristu Jesu ngoba ungeke usube nawo amandla okuthanda nanoma mawungazani noKristu Jesu. Ngeke usube namandla okuthobeka mawungazani noKristu Jesu. Zikhona izibobona ukuthi lesi ngingasithobela. Uthi umyeni wami lo wenkomo wangilanda ekhaya wangihlukanisa nabazali yebo ngingamthobela. Bese uthi uyangena enkonzweni ubona umama ohambela phezulu athi kadungizweni uthi manje ukuthi usiphathele inkonzo namhlanje uthi kadungizweni. Bese sikulungele mhlambe khona umyalezo ulethayo akazi ukuthi yena ucabanga ukuthi uphakamela mina khona kuKristu Jesu. Uyazi ukuthi uKristu Jesu wayenamandla ukuthi mebethole siphambanweni angavumi kodwa yazi yini wathobela nje ukuthi ukuze sami isono nawe sihlanzwe sibe mhlophe sikwazi ukuphila emhlabeni akazange azalwe. Elinye izwi lithi wathoba wabanjengemvu igundwa ngabagundi bayo. Wayengaba nawo amandla ukulwa nanoma ngabe eziphi izimo ayebhekana nazo kodwa wakhetha ukungalwi ngoba wakufanele afeze assignment uNkulunkulu ayemnika yona yokuthi azofela mina nawe. Mawube khona lo mqondo kithuka ukhona kuKristu Jesu. Isiqhubeka lapha iBheni ithi lo nalowo angabheki okwakhe kepha yilo abheke okwabanye. Sikhuluma ngokunakekela bazalwane. Uverse 4 lowa masiya kuverse 5 lesinike yona. Uthi lo nalowo angabheki okwakhe. Bangaki abanesibindi sokuthi bayeke zabe ingxaki kodwa babheke izabanye abantu. Bangaki bazalwane ezithi nabo sibanetha bathi
Nkosi namhlanje ngikhuleke ngokhulekayo awumayelana nami kodwa umayelana nalwa mama olale ngahlile nabantwana bakhe. Sihluleka ukwenza lokho. Kodwa kaKristu Jesu umqondo uthi masingabheki ukwethu. Masibheke kwabanye. Kuyabiza ngokubheka kwabanye ngoba uthi umuntu uyabuka uthi nami kodwa Nkosi nginenkinga eyinkangaka. Kodwa Nkosi sizokwenza njani? Akakahlale naye nezakhe. Ngakho ukuthi uNkulunkulu ingxoxo phakathi komuntu noNkulunkulu umthandazo akathandaze naye abeke ezakhe inkinga. Kanti ngalesikhathi usho njalo uNkulunkulu bekutesta ukuthi ungakwazi ukuthi lezi ezakho uziyeke kancane ubheke zomunye umuntu. Ngesikhathi ubheke zomunye umuntu yena uyaphendula yakhe imithandazo owayithandaza kudala eqondene nawe. Uzothola ukuthi eminye imithandazo esiyithandazayo ayiphenduleki ngoba sihlula ukulalela umoya oyingcwele. Umoya mengabethi namhlanje kuyeko kwakho. Usuke ngasho ngobethi akanandaba nezakhe inkinga. Kodwa usuke ufuna ukubona ukuthi ungakwazi ukunakekela lomunye umuntu uzikhohle wena. Ngesikhathi uyikhohliwe wena uyayiphendula yakhe imithandazo owayithandaza. Webazalwane ikhona imithandazo engeke iziphendulwe manje singakashintshi, engeke iphendulwe manje singakabi nawo umqondo wawukhona kuKristu wokunakekela abanye abantu. Ake umlingi uNkulunkulu athi ningabe kuhlebela ngesimo somunye umzalwane ukhohlwa kwakho unake komunye umzalwane ubona ukuthi akazoyiphendula imithandazo oseyithandaza iminyaka eyishumi yadlula. Kodwa konke lokho uthando ongenambandela ukunakekela akuzijipha. Kumisa ukuthi wazane noKristu Jesu. Bese wazane naye konke okunye kuyazehlela. Konke okunye kuyazehlela. Uma ngizohlala phansi ngizocela into leyi. Ngoba into eyenza ukuthi konke lokhu singazana noKristu Jesu. Ngoba zikhona izinto okwaziyo ukuzenza ucabanga ukuthi uhlakaniphile kanti akukho. Kufanele wazane noKristu Jesu ukuze konke bese kuyazehlela. Okugcina uKristu thoba iba nomkhuba wokuthi aphume asihlunge abantu. Ahamba aphume yekhoneni lakhe, aphume yentabeni yakhe, ahamba yokhuleka. Engabe thina sisakwazi yini ukuthi uphume nje uthi shiyele usuke esiqhubweni usuke bantu lisa moyo oyingcwele ngonile okunye ngikubone ngikubona okunye ngikona ngingakuboni. Mhlambe kunemthandazo ebanje ukuthi sikhohle ukuxolisa moyo oyingcwele. Sisaphuma imbazana lesizikhethe ukuphumela entabeni yakho noma ngabe liyana noma ngabe liyanetha kusasho sike sibuyele ezimpandeni sokuba ngomama. Sibe nesikhathi sokuthi sizikhethe ngoba zikhona izinto ezophenduleka mhla thina singomama saba nomqondo omusha. Kodwa konke lokho akulula futhi ngeke sikwazi ukwenza uma ngabe uKristu Jesu oyinkosi nomsindisi weimpilo zethu singenayo empilweni zethu. Igama lenkosi malibonga. Umama President itafula lakhe, umama President elect netafula lakhe, umama amakhosikazi. Anginibingelele ngekuseni yanamhlanje egameni lenkosi yethu uJesu Kristu manje naphakade. Amen. Phansi komgomo othi becoming an alternative community
of prayer and service owawukhona nakuKristu Jesu. Mangizodlula bazalwane, mangizodweba nje ulayini ngidlule, ngicela ukuba ethi yeka lokokudeka. Ngizocela ungisize mamnda sihlabelele le verse yokugcina. Yeka lokho mawubekini loyo mqondo owawukhona nakuKristu Jesu. Cela ukudlula bazalwane. Okokuqala ngizobonga ingakho silapha uma ngabe umhlabeleli athabakhulayo abanakulahla akasilahlanga ubankulunkulu uhambe nathi sadlula nakuma potholes ebesibona ukuthi asaleqaleni bese ngehlela ngezansi ithi ningabe nombango nokuziphakamisa webazalwane nithobeke. Athi ningabi nombango nodumo le wayesithobisa walalela kwaze kwasekufeni ekufeni kwesiphambano eloku
elalelile noma ebona indlela inzima kodwa amehlo akhe azange wasuse kuNkulunkulu. Kungenzeka webazalwane uma sikhuluma ngodumo lezwe ukuthi nazo lengubo zomthandazo sizenze status. Engathi nokuthandaza sekusukile kithi sesibhekela olumanyana webazalwane okunye uma sisekhundleni sibheka lekhundla engathi sithandaza ikhundla. uKristu wayephilisa wayengakhethi balala muntu ngoba lana odumeni lwezwe siyabaweya nabazalwane ukuthi bewubani umambane ukuthi angakhuluma nami bewubadelene sesinyana ukuqozela endaweni yenkonzo asalalele nezwi lakhe akakasinike isimo sokulalela uma sikhona bazalwane kungabe ukuthi sibala ukuthi oconvention ukuthi nawe ke ubheke ingqondo onayo ukuthi fanele uKristu yini athi umbhedezo wasekhaya nikebhula inhliziyo zenu kungabe yini ukuzeni nibuyele kuJehova uNkulunkulu wenu woza kuJesu noma umanikiniki uzakusindisa uma ngabe uzoza kuJesu ulahle ungabheki ukhohle uNkulunkulu wayazi enethemba lokuthi uzosinda ngoba kwesinye isikhathi uma sizizwa ezinye izinto funeka uzenze engathi awuzwa noma bengathi ingqondo yakho ayiphilile kodwa ugogo uma usenkonzweni uthi kaze bazwile yini omama sibani ukhohle ukuthi nawe lalela ukuthi izwi lithi uma uzonamathela kuJesu athumba izinto owawashintsha namanzi asemara uma ngabe baba wawashintsha abamdodi neyakhe impilo eyenza ukuthi ingqondo yakho iguquke kuJehova angayishintsha nangu uJesu asondelene kulonyaka ka2025 sizwe inguquko emphefumulweni yethu wawayishintsha namanzi emshadweni wawenza abayiwayini webazali uma ngabe sikhona asibambelele ezini lokuphila sizophila webazalwane wawayivula nendlela olwandle uNkulunkulu bahamba bawela abantwana ababethembele ezini likaNkulunkulu athi umbhali ngelinanga uPaul la ekhona bazalwane wakwabamba iqhale enkuni okanye lentsaba uma ngabe elibambile iqhale lentsaba kwathi ngokushisa kwaphuma inyoka yanamathela esandleni sakhe ngoba ithemba lakhe lali kuNkulunkulu kwathi makusuka inyoka yasuka esandleni sakhe isixuku esasikhona sacabanga ukuthi uzofa kanti amandla kaNkulunkulu akuye nathi zingasiluma inyoka ezweni lasemhlabeni uyayazi inyoka oke wabhekana nayo kodwa namhlanje uyaphila ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha uyawubamba ushefu enyokeni uma ugcilile emkhulekweni babone ngathi akwenzekanga lutho sinyathele ngesibindi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nangu Jesu bazalwane noma ubona ukuthi uneminyaka impendulo azibuye thatha uJesu namhlanje abe iyona nto ezokusindisa empilweni yakho akekho omunye ngaphandle kwakhe ukuthi ngoba sisuka amehlethu siwasuse kuNkulunkulu sibheke kwezinye indawo bidliza udongo olukukhelanisa
noNkulunkulu noma ukhuleka akakuzwa ngoba nalo udongo memeza ngegama kaJesu ukuthi udongo alisuke hlezi uyalazi hleze kuneminyaka uhleli udongo lokusithile besamehla kuNkulunkulu ungawasusi amehla kuNkulunkulu bakubasinda nabohana enkingeni ezazibaphethe uNkulunkulu onamandla wamlekelela wayeka ubayinhlekisa wayinkosikazi efana namanye ngoba kwesinye isikhathi inkinga nama challenges esihlangabezana nazo kuyayibeka amagama ethu webazalwane nangoJesu bazalwane bambelela kuye bambelela khuleka kuJesu ukuthi akakwenze ukuthi lento ephazamisayo isuke kuye webazalwane sizeshaweni namhlanje sizosusa ingqondo endala senze ingqondo entsha athi umbhedesho wasekhaya siyadumisa uNkulunkulu siyavuma ukumunga uJehova ngenzeka ukuthi uJesu okanye uNkulunkulu asimthandi kodwa sithanda izinto asenzela zona njenganamhlanje uNkulunkulu akasuse okungadingeki kithi ukuze sizokwazi ukusondela kuye sithole namandla webazalwane izwe lishintshile ngesikhathi sokuthandaza kwethu okuwukuthi kumele sisondele kakhulu kuyena sisondele kakhulu kuNkulunkulu ingqondo entsha bazalwane kungenzeka ukuthi asizibone izinto ezinhle uNkulunkulu asenzela zona ingoba ingqondo yethu sishintshile sayibhekisa ezweni okuyilona elisithembisa izinto ephelayo kanti uJehova umi inguna phakade bambelela kuye nalithuba uma sikulenkonzo sizeshaweni ukuthi uNkulunkulu asuse lokho kungadingeki nokwenza ukuthi angakwazi ukusondela kithina webazalwane uma ngabe sicula umhlabeleli sithizwa umthandazo wethu moya oyingcwele kumele siguqule inhliziyo zethu nengqondo zethu sibuyele kuJehova uNkulunkulu wethu uthi mangabe sihlabelela usiyadumisa lapha yana egcineni uthi inkosi ngiyathemba wena mangaze ngijabhiswe kanti eqaleni siyaneningi sithi siyadumisa uNkulunkulu siyavuma ubane unguJehova kodwa egcineni kufuna umuntu akhulumele yena ukuthi inkosi ngiyathemba wena mangingaze ngijabhiswe ithemba kodwa ngoba uzenkonzweni yanamhlanje ethi siguqule ingqondo zethu uzawubuyela kuJehova zizakwenzeka izinto amen. Ngibe nethola ukuthi ngisebenzele nama teenagers so sixoxa size sifike entweni ethi ngibuza ubani role model yakho njamazi umama wakhe kaloko avele asho umntwana ephesheni igijima ingqondo yami ngithi singabazali singomama sihlulwa yini ukuthi abantwana bethu mabebuzwa ama role model athi role model yami mina ngumama wami nginengane zabafana ezinhle sike sihlale sixoxe ngibuza ukuthi aningixoxele abafana nifuna amakhosikazi kanjani ulasibona unathenge njani khona impendulo engayithola ngase ngingasakwazi ukuphendula emva kwalokho phendula uThennis ngithi ufuna unkosikazi njanithi mama ufuna amakhosikazi awu-10 kodwa eyokuqala ngifuna ibe njengawe ngathi ngubani
wathi uyazazi ukuthi unjani wena. Ngase ngithi okay. Sithe bese sibuyele eceleni nalabo abadadlana. Wathi umunye uma ngingangaganywa inkosikazi efana nawe ngingafane ngingabi nayo. Athi mina yindaba. Wathi ngifuna inkosikazi eyisidudla. Ngathi okay. Wayesethi naloko obunyeko okwaziyo ukwenza ukuthi namhlanje sisala endlini. Sithula yini bazalana ukuthi abantwana bethu kube yithina ama role models abo. Awubheke ukuhamba kwakho. Angifuni ukuthi ngithi ngimuhle bazalane phambi kwenu. Kodwa kunezinto ezithi mengabe ngixoxa nabantwana bami zithi kimi Nkosi ngiyabonga uma khona ngisakwenza kahle phambi kwabantwana. Kunabazalwane umuntu angenzi kahle acabanga ukuthi akenzi kahle phambi kwethu singomama akuzise kabuhlungu acabanga ukuthi uzwiswa wena kabuhlungu kanti abantwana bakhe bayabuka. Sizoyemthandazweni asikhulekela into eziningi sikhulekela nje ukwazana noKristu Jesu ukuze zonke ezinye izinto zizohlalela endaweni zazo ngendlela ezifanele. Ngoba mawungazani noKristu Jesu kunezinto ezishifte endaweni zazo zohlala endaweni ezirong. Kodwa kumele wamukela uKristu Jesu izinto zishifte ziye endaweni zazo. And musu noKristu Jesu khona lento ethi hey mina bayangazi kahle ke mina ngiyusibani bani mina angithimba mina meke kwathola uJesu Kristu ophilayo. Yasisuka yonke. Ngoba inkunzi ezimbili ahlale sibayene sisodwa. Uthi mawuyizwa ukuthi izovuka lento ethi ngosimasithole mina. Athi uKristu Jesu nginguJesu ophilayo mina. Wena uzawuthula uthi cwaka. Mina ngizokulwela. So bambe number 106. Ngiyathanda ukuziculela ingxaki ngibhini. Uyothi mawuzwa amamuncobo ukuthi sengiphaphalazile bese uyamthathela. Masiyibamba le ngoma bazalwane. Kwakufanele ngibe isalukwazi kodwa kusho ukuthi ngaphuza ukuzalwa. Ngicela singayidanseli. Phakamisi ingcinga zethu ingcinga zethu moya oyingcwele sikhumbule izenzo zakho
say